One day, one day. Samkelo, sacela ukuthi uhlale phansi kunendaba lengifuna ukukutshela yona. Mara mama, yabona yazi kungcono siyenzeni yabona. Kungcono le ndaba yabona icala ijame kucala. Ingilinde kucala ngidoye lapha kule game yabona. Angisho manje sengidoyile yabona. Ingilinde le ndaba ngicala ngiyidlale bese mangidoya lapho ke bese le ndaba le uyangitshela yabona yona. Samkelo, ungafuni ukuthi ngize ngikuthethise ngiphakamise amaphimbo. Ngicela ukuthi uhlale phansi ngifuna ukukutshela le ndaba mana. Uyazi ukuthi ibalulekile le ndaba. Ah, mara mama uyazi ukuthi nale game le ukuthi ibaluleke njani. Phela sengikunga stage 15 la. Yabona le nyoka seyinonile yabona beyidla abantu angisho le nyoka. Manje seyinonile yabona. Manje ngicela ukuthi ungangiphazamisi please yabona le game ukuthi ibalulekile le. Kumele ukuthi lapha ni focus yabona nibe serious. Ungaringi unginyanyisa wena Samkelo hlala phansi ungafuni ngilandele isambogo sami lapha phasi kombhede ne. Ah mama benizidlalele yazi benikudlalisa kanti udlaliswa ngemali nakho kuphela mama. Senohlala phansi ke. Hayi wena mama mara. Okusho ukuthi wena usodlaliswa ngemali kuphela. Yabona sengihleli ke phansi khuluma ke ukuthi yini into le ufuna ukungitshela yona. Sonke lesikhathi ngizidlalela ama-game. Samkelo mara wayazi ukuthi serious kanjani le ndaba leyo ngifuna ukukutshela yona. Cela uvule izindlebe zakho ulalele. Eish anazi ukuthi nicale kuphi yazi. Samkelo kunobhuti wakho ne lo ungamazi. Igama lakhe uSipho. Uthe namhlanje uyeza usuka le kaDora le eJozi uyeza namhlanje sekazohlala nathi la. Nivumile nto le hayi. Waye umuntu lo kumele asuke lapha ahlala khona eze lapha kanti usukelani lapha ahlala khona futhi uzoza lapha azodla ukudla kwethu. Fanele ukuthi ngisiro umuntu uyasibangisa manje kumele manje masidla manje kumele sibaleke. Manje ngithathe isinkwa nibaleke niyodla la ngaphandle. Ngithathe itiyani nibaleke niyodla la ngaphandle. Anganiboni lo muntu loyo noma ninemali ngizibhankele imali kumele manje mase niyikhipha le mali leyo nibaleke angayiboni futhi le mali yabona ukuthi manje ukuthi senizophila kabuhlungu manje. Samkelo, uSipho umntwana walapha endlini so kumele umbekezelele and enye into ngifuna ukutshela yona ukuthi la engcondweni yakhe akaphilisanga kahle so kumele umbekezelele kuyo yonke into ayikhulumayo nento ayenzayo. Akaphilanga lapha engcondweni yakhe so uzokhuluma izinto lezi ezinganasense umbekezelele ne. Ayi okay mama nizoyenza le nto leyo onitshela yona. Ya good boy ke mfana wami. Kungcono ngibafonele ke ngibabuze ukuthi sebahamba kuphi ke manje. Hello Dora. Senikuphi manje ninoSipho? Erenkini. Okay siyeza manje sinoSamkelo sonithola khona lapha erenkini. Okay Samkelo bathi balapha erenkini asambe siphuthumele khona sobalanda before ilanga lishona la. Sivele sihambe sinomama. Ah Sipho mfana wami sowukhulile sowungaka.